lento yephunga elibi mhlambe maniyazi imbangela yayo ungasala usisiza nanokuthi into engiyayigwema kanjani iyenzeke. Ziningi izinto ezingabanga iphunga engekho lihle emlomeni. So siqale ngalokho ukuthi wena uma ujwayele ukuthi awuxubhi le plug iyanda nayo lawo magciwane nayo akhipha iphunga. Okunye kungenzeka izinto esidlayo uma ukuthi umuntu wa garlic no anyanisi immediate iphunga iyeza ukuthi asahamba. Uma umuntu oney'nsini ezophayo. So ukopha kuhambisana negazi akunuki kamnandi sekugcwele igazi emlomeni naye khona kunephunga futhi but ungalungisa insini lapho. Kwesinye isikhathi ke kuya nomzimba futhi uma ukuthi aklinekile kahle sesithi GIT ma ukuthi akuqinekile kahle emzimbeni naliphunga liyasuka esiswini seliphuma umlomo. Awunkosi. So ziningani izinto zakhona amaphunga mhlambe ke iphunga leli